Hello, hello, hello. kuphi na kuphi lapha khona kona wonke la magumbi ayi-12 omhlaba sikhona silapho okhona lapho okhona sikhona sikuyo yonke indawo njengecorona sanibonani makuba yaqala ukuba kulo wethu you are welcome and please subscribe iblack twetcer igxeke lowo owayengumlingisi ongaconsi phansi ku-uzalo naku-isibaya usibonile ngubane nowakwakhe ngenxa yentlanzeko this after a certain local publication shall depict couples photos on Instagram following their wedding ngezonto eledlule uSibonelo ushadelo yisithandwa sakhe ubuhle nkomo ngomshado wesintu umshado walizithandani ube ngovelele kuyo yonke imcjombo yezoqhumana abalandeli bebahalalisela uSibonelo edlulisela izindaba kuInstagram ethi ukufa kuphela kumhlukanisa nothandolwakhe kodwa ke amanye ama trips anamehlo okhoze aqaphela okuthile ngesikhathi lezithandane zikhombisa izindandatho zazo zomshado lesi sithombo okukhulunywa ngaso sikhombisa izandla zezithandane ezisanda kushada zihlangene kodwa-ke abanye abalandeli abazange bahlabeke umxhwele abaningi abakhomba ukuthi lezi thandane zingcolile nezinzipho zazo nazo zingcolile same evin went s far is recommending emenicuo for the capol kodwa-ke abanye abazange bakuthatha aba aba ba esiriyasi futhi bakholelwe kutheni lezi sithandane kumele ukuthi nazo zazisiza emkhosini womshado imishado yesint ivamise kufaka imisebenzi eminingi ukwahlulela kusuka kwezinye izitshombe the cauple spend their fasher of time on the ground and on the grass idussindluk like they had a lot of fun on their big day so tha totaly concels out the holy hands and nels druma phantsi kwahlendbakutla qeleniyalwazi udaba mina senghembe